When I want timing, hey, why times the phone among feeling? I'm the one I said. Hey, oh, prison phone and Baba, and Kanyam. Eh, yeah, from Kushland, yeah. So ngibiza ngekanyamba wena. Huh? Bani Kanyam? Ngikuzwile mos. What's in? Yonke into ikhulumela ngikuzwile. Ngithi mina ngibani inkanyamba ngibuta mvelaphi lapha emsebenzini. Uyazikhona sham wena. Uma indaba Yazi semsebenzini. ngifuna ukutshela uyayazi i-revenge diary. Yayazi? Yini? Yayazi i-revenge diary. Yini? Khambi kwa TikTok. Uthi revenge diary. Uyipresse lapho. Ulalele uyangizwa ukuthi ngithini? Ngizwa ukuthi ngithini? Hayi, usho ukuthi ufuna konke revenge ukuthi ungibite ngenkayamba nami ngoba nami. Hayi. Abafana nawe nje. Khambe uyibukela. Cha, kusenkinga phela. Uzokuzwa ngominister kubiza eParliament wena. Khambe ukubukela. Yobe wafuna eParliament mina. Angazi nethi lapho wena mina ngikuthumela kwa TikTok ngikhamba kwa TikTok uyokubukela ukuthi abantu abafana nawe nje benziwani. Khamba. Hayi, nawe uma uhamba uyosesha ukuthi lo mfana bese ngesikoti maphuma bamele. Yakhanselwana manje inhloko igcwele manje sitakukhansela nathi. Sabona. Mina ngithi sokhe sibone. Kuyogcina la kamfazi ke sokhe sibone. Ujayele ukwena ukulungela lokho hayi yakami. Lalela mina unokhuluma nami ngazi usuwehle esihlahleni number 1. Number 2 awukapheki uyavumbuka ukuthi uvumbuka. Ukhamba wenza izinto wena uanswerana nama-call la uyazifihla hey baby wenza abo baby la efonini. Ungangiva uzongibiza nangekanyamba efonini tshela girlfriend zakho ukuthi ngikanyamba mina ngithi nguwe lenkanyamba. Hayi shem wena uzosota out i-revenge diary qhubeka Ehlisa amaphaphu ngithi qhubeka ngisayokwenzela amanzi atshisako ne angazi ukuthi amanzi atshisako lawo ayithola wena or ayithola amathumbu nethi lapha angazi wena uyaloya wena umthakathi wena ngiyahamba ngiyakhaya